uNkulunkulu akakulonde kubusise igama kuPastor Winnie. Sicela ukuthi inamba uyisebenzise kuphela kusukela ekuseni yaku-5 ntambama kuphela. Uyafona uWhatsApp. Asibheke okuhle Liora Skhosana. Sawubona Pastor, bengicela ukubuza ukuthi kuchazani phupha ukhala kuthiwa-ke kumele uhlukane nesoka lakho. Ngiyabonga. Okay. She was crying because someone has said that she must separate from her boyfriend. I don't know who the guy or the woman was. Was it an angel or a person she knows or a person that is unknown to her? Kodwa kasenze kanje. Uyamazi akamazi ingilosi or asazi. Number 1. Uma uphupha ukhala kukhomba inhlanhla nenjabulisayo kumuntu angithi. So into esuke izokukhalisa kithi ukukhalela ukuthi kungathiwa hlukana nomuntu wakho ukhale, ungaphupha kuthiwe ubani ufile, ungabona umuntu elimele ukhale. Iphupho zibalana nani nokukhala, not about the person who's dying or sick, who's in the car accident, whatever. Kodwa lona libika ini injabulo nenhlanhla. So asenze kanjena kodwa asibheke ukuthi manje kuthiwa akahlukane nesoka. 1. Ngokwesintu uma uphupha umuntu wakho upha olubi uma kuthiwa kumele umlahle. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ithongo noma idlozi lakho liyamchitha lo muntu futhi akadingeki eduze kwakho. 2. Ngokwenkolo uma uphupha umuntu wakho upha olubi uma kuthiwa mlahle noma kumele umlahle, ngoba lokho ngasho ukuthi kungenzeka ingilosi kaNkulunkulu kade izokwazisa ngesinyathelo okumele usithathe sokuhlukana nalo muntu ngoba engasakulungele. UGenesis 19:15 kusantwela izingilosi zamsheshisa uLuthi zathi-ke vuka uthathe umkakho namntokazi zakho omabili onawo funa ubhujiswe ngenxa yobubi bomuzi. 3. Kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha umuntu akuba uPawulo uma kuthiwa-ke kumele umlahle, okungasho ukuthi kungenzeka kunesichitho kanye ney'fungo zababi ezizama ukuhlukanisa nalo muntu. Siyabonga. La sikhuluma specific ngokuthi makuthiwa hlukana nomuntu, kunezwe lithi hlukana nomuntu noma kunomuntu okuthi hlukana nomuntu wakho. Siyabonga. Siweni phansi